Ngibingelele babukele emakhaya. Ikhaya TV2 bafowethu. Konakele kakhulu eCharlesfontein. Njengoba ngithi ngiyadlula ngibona abafowethu behlele emotweni la. Ngize ngibe nengxoxo kancane khona umfowethu oseduze kwami nje ogqoke isikibhe esibomvu. Ngize ngithi 1 2 naye bafowethu mase ngisishelele. Sawubona bhuti. Bhuti njani yaphela? Ngiyaphila mfowethu ngicela uyichaze babukele ukuthi uba igama lakho and mfowethu ngoba la kwenzakalani? Iphi vibe noma umoya onuzwayo kwenzakalani? Bhuti wami uphumlani wakamdladla isibongo. Ngiqhamuke eBhulwa indawo. So size la eCharlesfontein bhuti ngoba sithanda umaskandi, sithanda nje umculo nje wesintu. So la eCharlesfontein siyambonga ubhuti uNgelovingo ukuthi asilethe la ukukhuphuka nezakho. So yonke leyo nto ayikho ngomculo ingokubumbana kwabantu abamnyama ukuthi nabo bayakwazi ukuzenzela into yabo bebodwa. So ke siyacabanga ukuthi kuloko esakubonile okuhle sazaphina futhi sibone okunye ongaphezulu kwalokho ngilokho kwamanje. No ngiyakuzwa mfethu ngicela sihlebe mfethu ngokubuka kwakho bafuba ucala mhlawumbe uzomuka nayo lento namhlanje. Bhuti wami ngabe ngiqamba amanga ke leso simo esinjalo ngoba indaba isevotini njengoba sabona ingoma eyahlukanisa unyaka ukuthi ke ingoma yayidume ngokwayo kodwa kuthe mase kubuyele evotini kwangabe kusaba njengabantu becabanga ngayo. So sizobona makuhamba isikhathi kwenzeka ukuthi okay ubani uwinile ke sisho kanjalo kwamanje. Wena mfethu ngokwakho akukho nje umzobhozelo ucaba uthi nje umgesa ngokwakho nje wena ukomgesayo nje ngokwakho ubuthi engeke lo ngathi hayi ngokwami ngiyibona ngaye phela noma ukuthi kuhlukana kumavoti kodwa ngokwakho ayikho nje umgesayo. Manje bhuti mangathi ngiyagesa sengishilo. So ake ngingagesi kwamanje. Hayi ngiyakuzwa mfethu engathi ukuthi wena nje uthi noma ubani. Noma ubani mfethu ongawina singamukela thina futhi singamjabulela ngoba naye kuyifiso sakhe mfethu ukuwina. No ngiyabonga mfethu uthini kubantu mhlambe abaseza la ngokwe vibe oyizwayo mfethu. Ngithi umuntu osendleleni akaphuthume ubumnandi abukapheli. Siyathemba futhi ukuthi koze kushaya lo hora usemnandi sihlokane futhi kumnandi sifisa lokho nje. Ngiyabonga mfethu ngesikhathi sakho. Siyabonga bhuti. Ziyakhala. Igama lami nguNontethelo wakangcobo. Ngumlandeli waKhuzani ngiphuma kwiPMB branch. Umholi wethu induna uBabnesh, uBnesh. Cha into engiyibuka ngaphakathi ngibona ngathi sekuqaliwe kodwa manje ngibona abantu abaningi bengaphandle nisamile mhlawumbe ngakukhona nikulindile noma khona nisakuplana noma kwenzakalani. Cha njengesekela lenduna uNesh kunabantu abangifakela imali yabo for amathikithi. Into esimise la ukuthi silinde bona bangene la isangweni sibanika amathikithi njengoba esifakela imali. No uthini kubabukela abake emakhaya manje mfethu abalandela uKhuzani njengani abangekho la noma basendleleni abeza ngala uthini kubona. Cha mina engingakusho nje ngingathi umuntu olandela uMaskandi wonke ukuthi uneqhawe lakho nami nginelami but sonke sibizwa ngegama elilodwa uMaskandi. Ngithi mina into engiyishoyo ongazile la uphutheliwe angasifuni futhi ithombe ngoba lo mcimbi kade sawazi besinemicimbi nje besiyazi bekuyikhuphuka nezakho kuyigcwalisa ke yahlehla bese nginethemba ukuthi sogcwala futhi la ngoba isihlehlile yona. Into engayisho nje ukuthi ngiyajabula ukuthi iqhawe lami nalo libe kulabo abazonandisa. Siyazi ke lahlukanisa unyaka kodwa hayi sizophinda futhi senze sidume ngazo njengama Blue Nation. Ngeke ngichaze ama branches maningi mase kuthiwa ngiyachaza manje nami ngakhona engawashiya futhi kodwa nje njengomlandeli wedlamlenze ngiyabonga kakhulu inkosi nibusise. No siyabonga ngesikhathi sakho. Kubonga mina. Chaza uba sawubona. Yebo sawubona bhuti njani? Ngiyaphila mfethu siswami ngibona indlela enigqoke ngayo nafanisela nazi nabahle bafowethu. Siyabonga. Ngicela uzichaze kubabukeli ukuthi ubani and ngobuze la mhlawumbe wena usupporta bani noma ubona ukuthi uba ozowina. Hayi igama lami nguSonto wakaphosa ophuma entshongweni ngasaMasdini. Njengoba ngila ayibandla angisupport umuntu ngizela ngoba nakho ngithandela uMaskandi ngizoyibukela nje abafethu begida. Akekho nje umswa ngabatho ngathi mhlawumbe uyena ngasawina mhlawumbe ngokucabanga ngokubuka njengomuntu othanda uMaskandi. Hayi ngihamba noGatsheni. Okay ayingizwa kahle uthi usho wena ngokwakho nje uthi uGatsheni uzomuka naye. Hayi uzomuka naye njengoba enza nje last time Moses Mabhida. Uthini kubabukeli mhlawumbe abasekhaya nabasendleleni abazayo manje mhlawumbe laba uthini kubona mhlawumbe mfethu. Hayi ngithabeze bandla ziyakhala la kusaeni sizokhala. Ngiyabonga mfethu ngesikhathi sakho. Ngiyabonga nami. Babukeli bafowethu ikhaya TV2 bafowethu ngicela lapho nenze kufanele nicofe ibutton subscribe bafowethu. Kusazoba mnandi ngoba ngisahamba nje bafowethu ngingena la ku-interest ngithola abantu abahlukahlukene bangena abantu and nangaphakathi iqalile iprogram cha manje operformayo unumber 4. Ngiyabonga kakhulu.